Udokotela uMotsoaledi uthi lo mjovo omusha wokuvikela igciwane lengculazi ohlinzeka ukuvikela isikhathi eside uzoqinisekisa imizamo yeNingizimu Afrika yokulwa nokubhebhetheka kwesandulela ngculazi, kanti uzojova kwabili ngonyaka. Kepha ungqongqoshe wezempilo uzwakalise ukukhathazeka ngokumbeqolo kwalomgomo. The original price of lenacapavir is $28,000. That's about $500,000 South African rands. There was no way we're going to be able to afford that. But now with this new innovation, the generic is going to be produced for $40. We believe we'll be able to afford it, definitely. And that's why we are so sure that next year in March or April, we launch the doses bought by the Global Fund. And from there in 2027 to 2028, we start buying the generic, which will be produced by these 6 companies. Iphini likaMengameli ligcizelele isiphakamiso sokuthi iNingizimu Afrika ithathe izinyathelo ngokushesha ekulapheni igciwane lesandulela ngculazi. Libalule nobumqoka bokuvalwa kwegebe labantu abangayidli imishanguzo yokuthithibalisa igciwane lesandulela ngculazi. This year, South Africa's theme of renewed efforts and sustainable commitments to end AIDS highlights the need to revitalize strategies to improve prevention and treatment. INingizimu Afrika izibophezela ukuqinisa imizamo yokuqeda lesi sifo naphezu kwezingqinamba zokuncishiswa koxhaso lwemali yokulwa nalesi sifo. For now, we are not stopping any treatment. People are getting their treatment. And we are looking at ways of augmenting, to close the gap once that comes. But so far, we are still okay. Umcimbi wosuku lwengculazi ububanjelwe Limpopo. Undunankulu wesifundazwe uDokotela uPhophi Ramathuba uxwayise izisebenzi zezempilo ngokucwasa abantu abasuke bezolanda imishanguzo nalabo abasuke befuna ukuzohlolelwa isandulela ngculazi.